Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunsu ngingaje ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empande semncane odenge badida bethi mdala nti cha, bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe onqamalala ojwayele ushezi bathi untombi zimdansa ngentshebe zithi muhle webhunsu. Umuhle wamatshitshi qomane. So mfowethu ngithi kuwena namhlanje bhala incwadi yothando. Yabo. So le ncwadi yothando uyibhalela bani? Uyibhalela umuntu wakho. So ngenzeka-ke mhlawumbe uyazibuza ukuthi umqeqeshi esikhathini samanje ubani osabhala incwadi yothando, yabo? Kahlahle vele ubani osabhala incwadi yothando? Akasekho umuntu obhala incwadi yothando ngoba sinayo yonke into phela manje, sino WhatsApp, sinani sekulula kahle ukudlulisa umyalezo, yabo? Kahlahle isidingo sencwadi asisekho. Kodwa-ke ngizokunikeza isibonelo sencwadi, yabo? So-ke kungani ke ngithi bhala incwadi yothando? Ngixoleleke izwi lami angilizwa kahle. Ngiyandondoza nje, nginokucinana enginakho. So kungani ke ngithi bhala incwadi yothando? Yabona esikhathini esidlule ngike ngabhala nje uphisana omncane. Ngifike ngadabula iphepha exercise. Phisana nje omncane wephepha. Ngase ngabhala ngathi umuntu wami esalele ngaleso sikhathi. Ngase ngibhala nje ulayini ngicethe babe bathathu, yabo? Ngimtshela nje indlela engimthanda ngayo nangokubaleka kwakhe empilweni yami, yabo? Ngase ke ngidweba inhliziyo, ngase ngifaka nopopayi noma i-emoji nje encane esmayilayo, yabo? Ngase ngayigoqa ke ngayifaka kwi-drawer la kuhlala khona izipuni, yabo? So ngoba esalele ngangazi kahle ukuthi mangabe evuka for sure usazodla lo muntu uzodonsa lapha, yabo? Efuna ispoon noma ke enzani noma efuna ummesa noma efuna ukwenzani, but uzoyithola le ncwadi na kanjani, yabo? So nawe ke yakho mangabe usuyenzile, ngifuna kumina kwangeyona incwadi njengoba ngisho kwakuyinto olayini abathathu nje, ngeke ukuthi incwadi leyo nto, yabo? Kwakuyipheshana nje encane nolayini abathathu, yabo? So ngayifaka lapho ke ipunini ukuze vele mayevuka edonsa lapha ya uzobona ukuthi hawu iphepha lani le athi mayelivula abone ukuthi hayi mina ngibhalelile kwahle kagcina, yabo? Njengoba ngisho ukuthi ngizokunikeza ke isibonelo. So nawe ngifuna wenze kanjalo, ubhale incwajana nje into emfishane, mhlawumbe iparagraph eyodwa noma amabili ke mawubona ukuthi hayi kuyaqhubekeka, yabo? Mhlawumbe ufuna ukuciwoza nje kancane, yabo? So kungani ngithi bhala le ncwadi? Inhloso akusikona phela ukuthi hayi ubhale incwadi nani. Inhloso yalokho uyamkhombisa lo muntu wakho umthanda kangaka ukuthi uyamthanda, yabo? So awugcini ngokumthanda nje, uyacabanga ngaye, uyakubona futhi ukubaleka kwakhe empilweni yakho, yabo? So umvezela lokho, isona sithombe futhi azosithola leso ukuthi lo muntu ubhala nje ipheshana encane, ubhalile epheshaneni elincane wabhala ngami, shuthi lento beyicabangile, shuthi beyicabanga ngami, futhi ngibalekile kulomuntu, yabo? So ngathi ngikwenzile ke lokho, ngicathi kwadlula nje isikhashana ngiphumile endlini, yabo? Ngangemsebenzini ngathola i-call engifonela, ngathi ngi-answer nje wayehleka ngendlela eyisimanga, yabo? Because wayesurprise ukuthi hawu lento oyenzayo into abengayilindele, yabo? So wajabula-ke saxoxa kwamnandi, yabo? So nawe I'm sure ukuthi mfowethu angifuni lento uyenze, okay, ngithi nje angifuni le ncwajana lozoyenza uyibhalele kwintombazane oyishelayo, uyobwenza iphuthama ngabenze njalo noma usayifuna, cha ungakwenzi lokho ngoba ingazicabanga ukuthi hawu lo muntu ungibhalela incwadi, ungishela ngencwadi, ave ephuphile, yabo? So i-response ongase uyithole ingase ibe extreme, yabo? Ungayithandi ngempela futhi kuqede ukuzithemba kwakho mangabe-ke, yabo? So ibhalele bani? Umuntu wakho omthandayo naye akuthandayo. Mhlawumbe yabona ungaze umkhumbuze ama-memories, mhlawumbe izinto ezenzeke sase-primary, mhlawumbe wakwabhala incwadi yabanjwa uthisha, yabo? Kwasha kwacima, vele akhumbule zonke lezo zinto, yabo? So njengoba ngisho-ke mfethu ubhala nje iparagraph eyodwa, makuthi uyabona kuyaqhubekeka, uyabona ukuthi ziningi izinto ongazisho ngayo, bhala 2 maximum. Angifuni phela ukuthi azahlale phansi ubhale undendende futhi ungayitype. Thatha nje ipheshana, ngifuna ibe informal ngendlela esimanga. Thatha ipheshana nje ubhale ngesandla sakho, ungayitype, ungayenzi ibe formal, yabo?
so ubhale nje labo line kwenza ubone bangaki but bangadluli ke ku10 oline bakho ozobubabhala njengoba ngisho ukuthi inhloso yakhona ukumkhombisa lo muntu ngiyacabanga ngawo yabona ngizimisela ukuthi uthando lwethu silithathe silibeke kwenye level yabo mangabe ngithi ngiyathanda ngisuke ngingadlali ngawo yabo so kwenye level ke mangabe uthi kwenye level leyo iyojabulisa abazali yabo so ngifisa mfowethu ke wenze kanjalo ake ngikukhombise ke isibonelo ake ngithi nje ngiqale la ukuthi yini engikhumbuzile ukuthi nje akubhala incwajana ngoba nami benke ngakwenza before yabona umshana wami bekade bemwashela uGrey yabo mabemwashela uGrey angithi iblue ke mawasha iblue nje awuvela uthatha iblue vudlu emanzini uyoqala ulikhwathe eqala ubheke ukuthi kukhona into ekhona ukuze phela mhlawumbe makuyimali ungayiwasha yabo noma mhlawumbe kuyinto ebalekile ongagcina usuyifaka emanzini so mabelikhwatha lo Grey lo bafica ipheshana nje elincane umfana umshana wami ebhalile incwadi uyibhalele bani uyibhalela uAmahla yabo yena kusamshela ngifuna wenzisa komshana wami ngizokufundela ukuthi ubhale wathini angifuni wenzisa okwakhe yena phela usayingane yabo so usamncane kuningi asazokufunda uvele wayibhalela bani uAmahle usamshela lo Amahla yabo into engafuni yenze wena ngoba usuhlakaniphile ungamsheli ngencwadi yabo wena kufanele ukhulume naye unefoni wena uzohlela uzothola inamba yakhe njoba ngihlezi ngichaze thola inamba yakhe ngikwazi ukuthi nibonane ukhulume naye but yena ngoba besayingane akanafoni yona ndlela vele kwenziwa ngayo le mangabe nisakhulayo so wayesembhalela kuAmahle bangikhombisa ke lencwadi hayi bayifunda bonke osisi hayi bayahleka nami ngiyahleka phela sengiyifunda indlela acikoze ngayo cha ngimncomile yabo bengimthatha kancane ukuthi hayi cha wacikoza umfana wacikoza hayi nami ngagculiseka yabo bese sivumelana ke naye ngayifaka ku Facebook ungayifika uyoyichecka nje ku Facebook uzofica uyithole ama response ewatholile ngitshela nje ukuthi kuyimanje ina more than 2000 ama reactions more than 1000 noma shares ama comments more than 500 ama comments yabo so beqala ukuthi kube ne post abantu abarate kuyona kanje so le ncwadi ke umshana wami ayibhalela uAmahle ngithi angikufundele yona just now uthi uthola iidea but wena uzobe ungayibhalela intombazane oyishelayo uzobe uyibhalela bani uzobe ubhalela umuntu wakho vele othandana naye yabo so umshana wami uthi ke ubhale wathi dear Amahle wayesethi ke sawubona Amahle bengisacela ukusho ukuthi ngiyakuthanda ayikho intombazane engisake ngayibona enhle njengawe ndoni yamanzi ngiyacela ungivumele ngibe owakho ndoni yamanzi siphalaphala esihle ukube nginguPopayi ngabe ngikhipha olavu ngamehlo futhi okunye ekumele ukwazi ukuthi ngingayithatha ibullet for wena Amahle wayeseyivala lapho ke umshana so uma ufuna ukuzibonela ngaka Facebook ufika usasho umqeqeshi wensizwe uye nje kwi-page uzofika wehla ngoba sekunamanye ama-post uzofika uyibone so ingakho ngithi nje mbhalele na umuntu wakhe isiqeshana nje sincane because yabo abantu abarete ngayo kule ncwajana kaMshana okukhombisa kona ukuthi maningi amathuba ukuthi na umuntu wakho abe surprised ngendlela esimanga aresponde ngendlela nawe ezokujabulisa yabo njoba ngisho ukuthi inhloso yalento ukumkhombisa ukuthi hayi ngiyacabanga ngawe ngiyakuthanda mangabe ngithi ngiyakuthanda so engadlali ngawe so yilokho kubalekile ozama ukumdlulisela kona futhi nawe uzokubona ukuthi uze wabhala nje impela incwajana encane ubhalela mina yabo and make sure ukuthi ke uyamnikeza noma uyibeka la azokwazi ukuthi ayithole khona futhi mangabe sayithola ungabukhona eduze wena mangabe seyifunda noma sifika kuyena wena ungabukhona nje angayifundeli phambi kwakho yabo ukuze athole lelo thuba lokuthi hey lo muntu lo akacabange ngawe nje kancane hey wazi wangiqeda ke ngibhalela incwadi yabo so mfowethu angazi unibona kanjani lento but mina ngibona ithuba la lokuthi nje nawujabulisa umuntu wakho umvezele ukuthi uyamthanda njengoba uhlezi umtshela ukuthi uyamthanda usuke ungamenzi isilima ukucabange ngaye uzimisele futhi nje ukuthi into yenu iqhubeke phambili
ngoba phela awudlali ngayo, yabo. So ke ngaphandle ke mawukuthi uthandana wedwa, khona umuntu azitshela ukuthi unentombi, kanti unesitho sanyoni sentombi, uthandana yedwa, yabo. Angathi mangathi umbhalela incwadi, ivele nje ingane nje ingarespondi ngendlela abefisa ukuthi iresponde ngayo. Ngobani? Ayimthandi vele, noma ngenzani, ifunela imali noma izifunela something yakhe, yabo. Ayimthandi, yabo. So uma unesimo esikanjalo cha ungayiqala, yabo. Ingabi formal, dabula nje ipheshana elincane, noma nje thola ipheshana elincane ubhale nje njengoba ngisho, ajabule, uzozwa iresponse azoyithola. But make sure ukuthi mayifika le ncwadi kuyena, mawuthi uthumela umshana omncane eFirePython, wena ungapretenda kuyena mhlawumbe manisakhuluma efonini ukuthi hayi ngizothumela umfana nje kunento ebalekile ngifuna nginikeze yona, but angacabanga ukuthi nje umbhalo wencwadi, yabo. Kube ngathi into ebalekile azothi mangabe seyithola sefunda ukuthi hawu, hey, yabo, abe surprised. So ke ngiyathemba ke mfuthu uzokwenza lokho. Mawukuthi awukho confident enough noma ubona lokhu umqondo omuhle, cha shiya kanjalo mfuthu, but nje bekuyithuba leli njengoba kutshela ukuthi lama reactions iwona angikhombisile ukuthi abantu abaningi babekhula ngazo incwadi, nami ngangikhula ngazo incwadi, lokhu kubhalelana lokhu kwaseklasini. Mhlambe nawe le incwadi njengoba ngisho kanje ukukhumbuza something, wakwabhala incwadi ubhalele enye ingane, yabo, kanjalo, but kunento engenzeka kube ikhumbuza yona, mhlawumbe usase primary noma mhlawumbe usaqala high school, usayibhayizela nawe, yabo. So ngiyathemba ukuthi uzokwenza ekufanele ukwenza, umuntu wakho ajabule, ngoba inhloso ukuba sothandweni mfowethu alifudumele, nawe ozoba proud ngalo ukuthi hayi mfowethu ngakhetha la, yabo. Awuzange nje ugcine icala, ngoba phela abantu bagcina sebegcina icala, umuntu athathe noma yini intombazane ngoba iyinhle but uthola ukuthi indlela eziphatha ngayo ayimgculisi kahle, so ugcina icala ama ngabe wenze kanjalo. So ngiyathemba ukuthi uzokwenza lokho mawubona ukuthi kuwumqondo omuhle, but mawusaba hayi shiya kanjalo. Bhala nje paragraph eyodwa just ukuchaza nje indlela abaluleke ngayo kuwena, indlela omthanda ngayo nangezinto azenzayo, ubonga uqedi. Iningi indlela mfowethu ucikoza nje nawe, azibonise emfuleni, yabona, azibonise emakhaya, uvela ushaye nje izulu lesokugcina ongakaze ngisho usizwe, angakaze kuzwe usikhuluma, ushaya izulu sokugcina ezizwe semfuleni, yabo, nje ukhuluma nayo, yabo, ezibone, imagine ukhuluma naye lapha emfuleni ngenxani yokucikoza kwakho. So awucikoze mfowethu, ithuba leli. So ngiyathemba ke uzokwenza ekufanele ukwenza. So sharp mfowethu.